Ngiyabingelela emigama ngosiphiwe Mfoka Ntombela bengicela nje ukuthi umuntu ongena kuleli khasi wenze kulungiswa for subscribe button ukuze uthole okuningi kwenzakalayo. Yabona ke ngaza kwethu njengamanje ngiphathele lonye ke udaba lapha ngibhalelwe insizwa ke la nayo ke ikhala ngolwayo ke usizi efisa ke ukuthi ke iqwashise ngalo bese ke iphinde futhi ke abantu ke beyiluleke ngendlela abangayiluleka ngayo. Qhawela ke ethi asikubingelela. Sawona Qhawe kunjani? Siyaphila Qhawela ke ethi. Ngiyaphila nami. No Qhawe ngaphandle kumusha isikhathi lo ukhuluma naye igama umbuso isibongo kaNdlovu kodwa ke ngosiko lokumalume ke ngibiza isibongo sasekhaya kwaKandisile. Yebo bhuti. Yeah. Qhawela ke udaba mfowethu sibhalele lona namhlanje yilo. Bhuti into kuyiyona yona engikubhalele yona bafowethu ukuthi nginenkinga and futhi ngiyafisa ukuthi udaba lami ngilishare nabantu abaningi ukuze nabantu bangakwazi ukukhathala bakukhuthalele ekuthenini uma behlabezana nezinkinga bakwazi ukuthi baphushe nokuzama ukuphophela phambili. Yeah. Alright bhuti la into enzalayo kushuthi simi kanje istory sami. Ngikhule ekhaya kunomama kunobaba ekhaya elifudumele. Kwafika isikhathi la ubaba khona ehamba emhlabeni. Uthe mayihamba emhlabeni ubaba kube nezingane ngaphandle bezini ingane impela. Ongangokuthi engibaziyo bambalwa kodwa abanye bengibezwa ngendaba bengingabazi. Uthe mayihamba emhlabeni ngesimo sempilo nawo ukuthi mhlambe ngathi kwakwa khona ingxabano phakathi kwemndini njengoba ngichaza Qhawe. Uthe mayihamba ke emhlabeni kwase umama eqala behavior ishintshe ekhaya umuntu ophuza utshwala ehamba ekhaya engabuyi kuphela 2 months even 3 months baphele. Kwagcina manje kuphoqa ukuthi njengoba ngikhona ngumfana ekhaya ngithe ukukhula ngiphambili kunengane zakwethu lezi zingilandela ngemuva angilwela ukuthi manje esikoleni sengela indlala angisayeli ukuthi mhlawumbe ngibheke ukuthi ngiqhubeke namhlanje nemfundo kanje kwase kuphoqa ukuthi manje kwase mangimele ngesikoleni kumele ngiphathe i5 liter noma 5 kg webakede ngilwela ukuthi nje ngikaditshela ukuthi iyangakuphi ngihlanganise ukuze ngikwazi ukuya nento yokudla ekhaya. Ngaleso sikhathi iminyaka isemncane kakhulu ongangokuthi Qhawe ngikhumbula kahle lo munye wena no7 years lo munye no1 year emncane impela engakwazi nanokuthi nanguma kwazi kwangenelela ugogo wakamakhelwane ugogo engakwazi ukuhamba esivele besimazi ugogo umuntu ezwana ebeclose nobaba. Uthe makusuka lapho Qhawe isimo sempilo ke sisifica nje kunzima lapho njengoba ngichaza ukuthi ube umuntu nje uma ufika hambe abuya abe khona abuya ngabe bikho yabo wadayisa indawo wanyamalala ke lapho ku2 cishe ngange u6 months waphele engekho ngikhumbula kahle. So lo ntombazana wagcina ethola ukubezeka ngokocansi usisiwami uthe mayinukubezeka ngokocansi yaselento info abantu abadala bendawo nawo amaphoyisa waseba umuntu osondelayo umama ukuthi akazophendula ukuthi kahle kwenzakalani nokuba ingane ihlezi zizodwa yabo leso story into efana naleyo. So uthe mayifika kwakumele athathe ingane ayise kudokotela esibhedlela wathatha ingane wayohlala naye eBridge City bayidlela ice cream ukuthola ukuthi naye ngathi kwakhona ubudlelwano obukhona nomalume walo obambe ingane ezwa lonto umzali nje udayisa ngengane zakhe. Yabona nje kwenzeka into efana njengaleyo abantu kuphela baba nogogo especially wayilwa le ndaba ukuthi hayi umama onjani ukwazi ukuthi uyekelele izingane zakho edlalele ebantwini. Waba umuntu othi uyasithatha uyosivakashisa ehlobeni le emakhaya. Kwaba ukuhamba kwethu ke lokho ke ukusuka lapha emachobeni umuva to Eastern Cape kanti usedayise ngekhaya sesiphele nayo indawo ukuhlala. Ngesimo sokuthi ke umuntu wayikhula naye waficwa na istage nokuhlupha nje kwase kukhona yabo kwangabikho ukuhlaliseka kahle even ekhaya ngoba ngichaza kwase kunohlu kwase ngase kukhona ukuhluphanyana okuncane yabo. So kwaphoqa ukuthi angimuve ngitholele indawo esayishelter like ngikwazi ukuhlala khona ngiqhubeke ngifunde. So ngaqhubeka kanjalo Qhawe ngafunda engathithi kwasi sekumele ngiqhubeke high school ngalinyazwe lento ukuthi mfowethu anginayo ID ngoba ngisema classini asethe ukuthi phezulu anginayo ID. So ngaphazamiseka kanjalo ke uthe mangiphazamiseka kanjalo kwase kungiphoqa ukuthi umuntu akabuye back ke eziThekwini
khumbula ukuthi ukubuya kwami uzeThekwini anginakhaya qhawe la funeke manje ngipatanise ngibone ukuthi ngizokwenza kanjani ukubuya ngizeThekwini. So ngithema ngifika khona la eThekwini hlatla leyo yazi ukuhamba ungonile endaweni kuyakusiza kunabantu ababa khona abazothi nje hayi ngoba siyakwazi ukukhuleni kwakhe ebuncane bakho sokuthatha sikufukamele into esiyidinga kuwena nje ukuthi uqhubeke uhloniphe ngalendlela ohlonipha ngayo. So qhawe ke kwabe into kanjalo ngabuyela kugogo kwaba khona abantu ke vele eceleni abangilekelelayo ekuthenini angizama ukuthola usizo nendaba ye-ID kwasho ukuthi ilona usizo engakwazi ukulithola nanezinto zokuthi indaba yami yayithi kahle kahle ngithola umama kuqala yabo bese ngibe nalento ukuyibuza ukuthi njengoba izwe lingaka lo muntu wahamba oshiya ngingamfuna kuphi ngaqala kuphi yabo melike khonjwa ngapha khonjwa nangala so kwagcila kuba nama delays kafana njengalawo eqhawe ngangokuthi ngabuka lento ukuthi kushuthi uma ngizolinda ukuthi ngizodependele emntwini ngizogcina nami isalela ngemuva uyabo. So kwaba into efana njengaleyo eqhawe hayi ngaqhubeka nami ke ngumuntu nje impela ofuza ngendlela engifuza ngayo kwakhuphukeka nala njengoba sengilapha engikhona njengamanje ngahlonipha futhi abantu abadala ngalalela ngavula amadlebe futhi ke naku sengiba ne challenge ke futhi ke lento ye-ID ukuthi angikwazi ukwenza noma yini ngoba phela ngiyamdinga umazisi yabo. And into engiphatha kabuhlungu le ukuthi uma ngiya endaweni lezi ezifana nabo Home Affairs ngibika usizi lami bangitshela indaba ukuthi abakhona ukungenzela yabo into efana nama-ID kudingeka incwadi bangibalela nje into eziningi qhawe engeke ngiyibala engashoni langa mangithiwa ngiyayibala. So ngesimo esikanjalo ngagcina ngingasizakalanga ukubuyela emuva kancane ke qhawe njengoba ngisho ukuthi kunomunye umfowethu okhona ngicabanga ukuthi ukhona nje njengoba de ngichaza ukuthi umhlaba ungawo ngathi uqala ngamaphi umuntu uyamfuna kuyimanje ngisenhlelweni ukuthi ngimfune ngimthole kunezimpendulo engiyidinga kuyena engifune engikhulule kuzona ngoba ngiyayidinga qhawe iclosure ngoba ukuhamba kwababa emhlabeni bewumuntu esihlala naye kodwa uthe mayihamba bafike bawuthatha umzimba wakhe ngendluzulu futhi ngesihluku kwakuwukuthi lo nto ishisa lonto esingapholi inhlizweni zethu ukuthi siyayidinga iclosure and siyakudinga nanokuthi sithole ukuthi kumaphi ekhaya ngoba ubaba umuntu othi njalo makuvalwa emsebenzini athi uyagoda kuye ekhaya kuyisifiso sakho ukuthi asithathe asise ekhaya la azalwa khona kuyikona ukuthi ke sagcina singakwazanga ukuthi sifinyelele somuntu ukuthi akwazi asheshe ahambe emhlabeni. So ngiyacela iningizimu yonke iyonkana nje ingilekelele ekuthenini simfune umfowethu size simthole angazi noma amagama akhe ngawadalula yini amagama akhe engakhumbula athi mayiphelele unkanyiso Moyo Ndlovu uzalwa uThoni Moyo Ndlovu basuka ngalanga koPholokwane sisuka ngakhona nje impela ngakoPholokwane umuntu wakho yena ubhuti wami yena naye basuka leni ubaba ukuthi ke ngamgcina ehlala eHammersdale ngoba ngangike ngiyi ubaba esakhona na sihamba nawo baba. So kwaba ukuthi kumgcina kwethu ke lapho ngoba even eseshonile ubaba mhlambe ngicathi wafika kanye angiphindanga sambona uyabo. So izinto engibhekene nazo uthola ukuthi even nezingane le abafowethu nodadewethu labengizalwa bangilandela emva kwami sengathithi nabo ukuyiphatha indlela ukuyiphatha isekho kahle yabo. So manje ngiyabona nami sengaphezulu kwamandla lento idinga bona abantu abadala abafana nobhuti ukuthi bakwazi ukuthi basilekelele ekuthenini sihambe kulist ke mhlawumbe siyojika khona ekhaya sikwazi ukuthola neclosure into efana nalezo. And mase ngiba lana kwebhuti ekuthenini nganza kwethu noma bekuthiwa kunzima kangakanani isemhlabeni la njengoba kusemhlabeni futhi bafowethu imvula hlezi inetha zinetha nanomba mfowethu into engiyifuna engayijabulela kakhulu noma engiyithaselela kakhulu ukuthi nanoma ngabe kuthiwa kuphi usebenzimela umnganani ungalilahla ithawula ngoba qha kube kuthiwa ngalahla ithawula ngaba ngikho la ngikhona kuwe kusha abantu engikhule nabo bathi hey wasiza insizwa kithi waba umuntu oqhubekayo ophusha noma kunzima bekunzima nje lokwangempela basho bathi hayi no wasiza mfowethu ngoba imost abantu yeninga abantu abafana nawe nesimo abakhule phansi kwaso baphenduka endapha beba semgaqweni uyazwa into engichaza qhawe angani noma ngiyazwa ukuthi ngibuye lento uma ngikhuluma ibuye ngivuselele le nto leya kodwa ngicabanga ukuthi njengabantu abasha kuyadinga ngempela ukuthi siphusheni noma ukuthiwa kunzima kangakanani yaqhawa ngicabanga ukuthi sekwanele hayi qhubeka ukuthi ngiyabonga
ngiyethemba ukuthi nabantu nomphakathi uzoshiya awushiya inamba yakho qhawe. Inamba yami ithi 073 291 0069. Ithi inamba yami 073 291 0069. Ngiyabonga qhala. Siyabonga kakhulu qhawe. Ngiyethemba ukuthi umfowethu uzoluthola usizo njengoba kade ngiqhubeka lokho kulalela.